Sanibonani khala amaphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumpe impendulo yakho, noma mhlawumpe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Namuhla ake sikhulume ngosewashona, umuntu ongasekho emhlabeni. Ngiyathemba ukuthi-ke ususubscribe-ile. Amaphupho ngomuntu ongasekho awanayo kahle kahle incazelo eyodwa. Ningizwisise, ngithi awanayo incazelo eyodwa amaphupho ngomuntu ongasekho. Kuya ngokuthi-ke lowo muntu ongasekho sinjani isimo sakhe ebusheni, okanye yena usuke enzani, wenzani, ngabe uyakhala, ngabe uyahleka, ngabe uyadla, ngabe uyageza, kuhluke kaningi, kuya ngezimo zakhe, yabo. Ungaqhathanisi impendulo iphupho lomuntu ophuphe tholukuthi uphupha umuntu ongasekho, tholukuthi ubejabulile, tholukuthi wena umphupha ekhala, tholukuthi umphupha egeza, iy'mpendulo ngeke zize y'fane. Ake sithi-ke uyamphupha, umphupha lo muntu ongasekho, uyacela, ucela nimugeze, ngabe lokho kusho ukuthini? Lowo muntu kubikwa ukuthi-ke wayeganga esaphila, manje akamukelekile lapha khona, ungcolile ngenxa yemisebenzi yakhe. Kusuke kufanele-ke lowo muntu nimenzele umsebenzi wokumhlambulula bese niyashweleza. Uma lowo muntu ubephupha nje ecela ucela ningigeza, noma kuwukuthi kuyagezwa khona lapho, noma uyamgeza noma nithelena amanzi, uyabo. Ukumphupha-ke ekhala, ake sithi uyakhala lowo muntu. Lokho-ke kusuke kubikwa ukungathokozi kwabantu abadala ngendlela ophila ngayo. Mhlampe kunezinto ey'ngalungile osuqala ukuzenza, kuzomele ushintshe iy'ndlela zakho, ushintshe nje indlela owenza ngayo. Kungenjalo lokho kuzokulethela amabhadi. Ake sithi-ke uyamphupha ukuphithwe izithelo lowo muntu ongasekho. Lokhu kusuke kuphika umntwana. Kungekudala uzothola umntwana, lowo mntwana uyisipho ezivela kubantu abadala. Kuye kushiwo kanjalo-ke. Kanti uma unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikunikeze impendulo yakho ngokushesha. Uyakwazi ukusi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma-ke ube nephupho. Nisilandele yonke indawo. Uma ubuza umbuzo kwi-comment ngizokwenzela ividiyo yakho bese siyayithatha siyayifaka lapha ku-YouTube. Subscribe-a, i-notification izongena nje mase ngiphosta impendulo yakho ku-YouTube. Nisale kahle.